Okay, kuyabonakala. Sesidwebile kanje faka ibhawudi lethu shode nathi. Okay, ngoba manje-ke sengishaya nayo ibhetri, ake senze kanje, nathi sobuye silifake. Ake sigqamise lokho esinakho, sikhombise ukusekshina, sikhombise ukuthi imboba siyisekshini. Okay, amaplate ayi-2 lawa esinawo mase siyabheka kahle, ahlangene, afasiwe kahle kahle. Okay, na amaplate amabili, then lona yethi yandlula la, ushaft bolt lethu, then ngapha ezansi kuyobe sekuzongena ini, kuyobe sekuzongena i-nut. Kodwa-ke ngenxa yesikhathi ne-charger la, kumele ngi-charge. Ngicela sisekshine, sikhombise ukuthi okay sisekshina kanjani-ke into ey'ngafani, enye part. So sekshina-ke 745, spacing sethu siyalingana, line spacing iyalingana, yabona, line spacing iyalingana. Okay, bekwe enye part la. Okay, since section enye part, siyayishintsha manje i-direction ebesisectiona ngayo, yabo, besiyale mase sisiyale, sesiyale manje. Shintsha i-direction manje sisectiona ngayo, sesiyale. Okay, isikhathi sisavuma. Okay, then so ihlisa futhi lezi, so projector lama-line manje mase sizodoba inathi lethu. Now saw projector, then i-height yenathi lethu kuzoba u-0.8 times 20 is equal to 0.8 times 20, height yenathi lethu. So the distance from here, it's 16, so yenza 16, because height lenathi yethu 16. Sente kanje ama-line lawa projectiwe nawo. Okay, ngicabanga ukuthi kusabonakala. Lo uzobe ngaveli la, lokhanga seqhamuka phezulu. Okay, ama-line aprojectiwe. Ama-line yale. Zama ukukhava isikhathi, ngiphelela i-battery yazi. Okay, lo ngimsusa la. Right, kusezwakala. Then sithatha i-compass yethu. Compass yethu siyithatha siyibeka la. Sithintisa la, izofika iphele la, iphele nala. Okay, siphinde siyibeke la i-compass yethu. Sinde la, okay. Sizama uyibamba ngesandla nyana ngoba sesiyaphuthuma. Kuzoba into ethi mayibe kanje. Kuzoba into ethi mayibe kanje.
kube into ethi mayibe kanje. Okay, siyiqede-ke manje le nto, siyiqede le nto manje ngisathanda. Okay, sesiqedile ngenathi lethu. Khona abangaboni nokuhlukanisa ibhawudi nenathi, kambe kona kuyini ibhawudi, kambe lona inathi liyini. Senza amakhemfa-ke manje. Okay, then-ke la yabopha ngithi yayisindlula kanje. Siyayibona i-drawing yethu, sihlanganisa amaphathi amabili sisebenzisa bolt and the nut. Okay, kuyabonakala. Height ye-nut 0.8 times 20, height le. Height ye-bolt 0.7 times 20. Yabo ukuthi ayilingani, eyalo ingathi inkulu, eyalo incanyana. Okay, siyabona.